Abashayeli abathutha abantu ngokucelwa ngezinhlelo ze-internet bathi ukunyuka kukaphethiloli kushaye kwezwela kubo. Amaphasi adula, anyukile, enye embeqolo, upetrol, ngamathaya ngapha ngapha, u-Uber layo wehlisa ama-price akhe, avele sephansi. Njengamanje bese i-trip obuyihambela yini 4 kilometers ubuyihambela nge-50 rand, now itshentshile, suyihambela nge-31 rand. Kanti nabamakhumbi bakhala esifanayo. Sine-membership campaign esibhizi ngayo. Besikhuluma with some of the petroleum companies ukuthi basize, mhlambe basubsidize, because sisebenza kakhulu nabo, at least basiphe ama-discounts. It hasn't been concluded yet, but that's one of the other ways esifuna ukuthi mhlambe sithole a way to find our commuters halfway. Uma siya egarage sesikhona ukuthela imali eningi ukudlula leyo besiyithela ekuqaleni, and manje na ntambama masishayisa thola kufuneka ama-checking, asisakwazi ukucheckisa imali okuyiyona yona besiyicheckisa manje, siyaxabana nabelungu. Ebuningini bezinkinga abalimi ababhekene nazo, okubalwa kuzo ukucishwa kukagesi, sekuphinde kwengezwa ukunyuswa kwentengo kaphethiloli nodizili. Farmers use diesel, for example, for their tractors when they're going into planting or even harvesting season. However, with the current challenge that we're facing with load shedding, farmers are also now needing to rely on generators, which also uses diesel. So the cost doesn't only end with the fuel price on just the tractors, but it compounds to other factors as well. Phakathi namabili namhlanje uphethiloli wenyuke ngo-1 rand 71 cents ilitha, udizili wenyuka ngo-2 rand 84 cents. Ezifundazweni ezimaphakathi nezwe, okukhona kuzo iGauteng, umshayeli ngakulindela ukuthi ilitha likapetroli libize u-24 rand 54 cents.